Umlisa waseNigeria ubanjwe nezidakamizwa phecelezi ama-drugs. Lo mlisi lo waseNigeria ubesephoqwa ukuthi akathathe le zidakamizwa azidle yena ngomlomo wakhe. Njengoba sibona la evidweni ezidla yena, ivideo iyalandela. Sabona mbukeli bese sichitha amaqala ungena kule channel ucofa subscribe button ulike ivideo. Lo mlisa lona ubesebanjwa umphakathi wale Springs wabe usumphoqa ukuthi akazidle yena izidakamizwa. Ivideo iyalandela okwakho mbukeli ukuthi ulike ivideo usubscribe. Zibukele nansi ivideo. Eat! Put it in your mouth! Eat! Everything! Mbukeli sibonga kubuka kwakho ivideo, ungakhohlwa ukulike usubscribe ucommente kwi-comment section usitshele ukuphawula kwakho mayelana nalolu daba. Siyaqinisekisa ukuthi kule channel sobe sikulethela zonke indaba ezitrendayo ezisematheni ngaleso sikhathi. Siyabonga. Bhekana amaphoyisa wethu badelela abo my friend. Badelela abo my friend emhlabeni wabo. Abo makhubela abasijwayeza ngabo my friend. Bhekana abo my friend batshela amaphoyisa ukuthi fuck you. Cabange iforeigner lizotshela iphoyisa umuntu womthetho. Iforeigner litshela umuntu womthetho ukuthi way to get off. Like serious. Hi guys. No. This thing has to come to an end. If labantu bakhona ukusihlanganela kanje ama terrorists asikho safe. Labantu ama terrorists laba. Naba bobaba bayasithengisa badla bakoleka amatshotsho kulabantu laba bayasithengisa labantu laba. We don't have law enforcement. Abo baba laba bayasithengisa.